Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. You guys, ngiyabonga kakhulu for tuning in. Thank you so much. Ungakhohlwa ukusubscribe, like video, share, sisebenza kanjalo lana you guys nokubuka ama ezinjalo mayiqhamuka during the video. Usaloke trendile ubaba ombhoro you guys emva kokuthi ama video akhe atrende laphana ephethe amaphanga esesikoleni thizeni ukuthiwa ke kungena abazukulu bakhe into ekanjalo you guys. Njeni emibili wakuboka kugogo abantwana okuzala khona uma wazo nangapha kaMbhoro okuzala khona ubaba walezi ngane into ekanjalo guys. Ama video kababa uMbhoro kade trend ake ehamba lapha esikoleni eyobahlasela efuna nje lezi ingane ngenkani yona into esiyibonile laphana you guys. So ke manje lapha bakhuluma ngokuthi ke kungqonqose isonto likaMbhoro. So ke uvuke umbhejazana umphakathi lapha wasekahle ngqonqisa isonto likamfundisi Paseka Mbhoro Motsweneng incredible happenings. So ke siyabona lapha ukuthi we ayikunzima uvuka umbhejazana umphakathi wasekahle ngqonqisa isonto likamfundisi uPaseka Mbhoro Motsweneng incredible happenings kulandela isihlo esangomsobuluko lapha ahlasele khona isikole efuna ukuthatha ke ngodli abazukulu bakhe. Ecacisa ngesehlo sangomsobuluko uMbhoro uthi izingane ezibonakale kwivideo ezicaphuna esikoleni ngabazukulu bakhe uthi ke kulawa ama video ababonisi konke okwenzekile kodwa baveza lokho okuthandwa abenzi bokubi. Okay, ngezinye indlela uthi basibonisa lokho kubhedayo ke lokho okuright abasibonisi khona. Uthe unina walezi ngane ke wayeyilungu lebandla lakhe wamlapha emsiza njengoba wayenezinkinga nomndeni wakhe. Lo muntu wesifazane emdala wathandana nendodana yami encane kunaye ngenhloso yokwenza imali. Wena nguMbhoro ngoba azi ukuthi nginemali. WabuMbhoro unemali mara ngithi ngiyabheka isonto lakhe itende nje lidabukile. Hayi cha ukhuluma ngayiphi imali kanti uhleke ukudinga isonto li right umakhiwo nje kwakhiwe kahle baleke besasematende navithikile kunini ekhona uMbhoro you guys ezothi bafuna imali. Hayi ngeke bafethu lezi zingane wayezithuka ezibiza ngezidwedwe engazifuni ngizikholise iminyaka ezikhombisa izingane manje sekufika ugogo wazo uyazithatha. Uthe ugogo uthathe izingane wayohlala nazo manje usefuna imali yesondlo kuyena phezulu kokuba wayezithuka. Uveze ukuthi bavulelene amacala nomndeni walo awesimame ongumama wabazukulu ngoba bathathe ngenkani lezi ngane futhi basebenzisa isikhathi sesikolo ukuzihlukumeza. Kungani beyifuna kimi imali yesonto sezingane? Kubuhlungu ngoba abantu besifazane bawahlukumeza amadoda uma phindiselela ebashaya bagijimela emaphoyiseni bawabophise agwetshwe iminyaka kodwa kube yiwo asukeliwe ngoMbhoro. Lo kune video lapha echaza you guys. Hayi kuningi ngoMbhoro usola lo mndeni ngokuzama ukwenza imali ngalezi zingane ngoba baxakwe imali. Uthe balungisa indlu abahlala kuyo abanayo nempahla endlini kanjalo nokudla ingakho bezama ukwenza imali ngaye. Bahlangane bonke ngisho nothisha basematsidiso ngoba unkosikazi Webster ongomunye wogogo walaba bazukulu ufundisa khona kulesi sikolo. Uthi ngitshele abaqaphi bami ukuthi bangadubuli ngizothatha ke ucelemba ngiyobathusa ngawo kodwa uma besidubula sizoziphiniselela kusho laphana ke yena uMbhoro engaphandle kwesteshi samaphoyisa. Wena ungenze njani uyiphoyisa uyintatheli abantu behlukumeza izingane zakho? Bafika kwami bazongihlasela bazi kahle ukuthi nginezikhali uma ngiziphendulela bazongisola bathi ngihlasela abantu besifazane. Kuqhubeka nje laphana ubaba uMbhoro ezikhulumela ke noma nje hayi kuningi ubaba uMbhoro you guys angazi kuthiwa isonto lakhe laphana balishisile abantu umphakathi. Siyabona nje laphana ngathi kusele insimbi zimile kodwa ngiyazibuza you guys kudala ubaba uMbhoro ekhona hayi ubehluleka nje ukuthi akhe isonto elingcono kahle lokho kuyitende ngibone nje itende livuthikile mina elidabukile nje kanti unemali iphi njengoba echaza ukuthi bamfuna imali ngoba bayazi ukuthi unemali. Amlakiphi baba uMbhoro ngoba we hayi nawe hey guys umungazi baba uMbhoro ayike bafethu uyazikhulumela lo baba ngendlela ade phethe amaphanga ngakhona lapha esikoleni. Hayi cha ngathi uyolwa nabantu nje amadoda amaningi lutho nje landa abantu besimame futhi ngokunjalo ayisuka kuningi you guys. Usho ne-trend ke namhlanje ubaba uMbhoro angazi mhlambe watching le video kusasa ngeWednesday kodwa usho ne-trend ngalolu suku lwangolwesibili you guys esabona lapha sokuthiwa sekushiswe isonto lakhe lingabantu abathukuthele ngenxa yesenzo lesana asenzile lapha esikoleni. Angazi ishuvo lakho comment section. Uyilike ivideo, subscribe, share. Sobonana futhi kwenye landelayo. Bye.